Fonela manje. Tetere teri tetere ti toro toti. Umuntu engazeshi. Ya. Ya. Wena nozinhle wena. Suka nje endodeni yami. Indoda yami le. Yami. Hello Alondwe. Eh kusefaka ifoni endlebeni awukazi uyeyifakethi ifoni ayifake emlonyeni. Enza kanje. Hello baba. Yebo, kunjani? Okay, indoda yami le. Wena owami wena. Indoda yami le. Ngazona uzinhle bani bona la. Udlalisa le phone. Yey wena mani usuyangithusa. Uyafa umuntu. Uyafa umuntu. Ubani lo fayo? Kusambeni usale lo muntu. Uyafa umuntu emnyango. Ubani ofayo? Ubani ofayo? Uyafa umuntu man. Ubani ofayo wena? Ngizokwenza lo. Uphi umuntu ofayo? Ubani ofayo? Uphi umuntu ofayo? Mana phela nawe sibali. Ungangile sibali sami. Ungangile sibali vele wangathi khaxa njengengidi wathi khaxa sibali sami. Eh sibali. Manje sigijimela ukwangiwa. Sigijimela ukwangiwa. Okanye ukwangiwa suyafa. Ubani ofa? Sibali sami mina ngithi kuwe ena angazi noma ngizwa yena. Ngithi lo muntu vele wanganga wangithi khaxa. Wanganga sibali sami lo muntu isikhathi eside kakhulu. Eh kodwa manje inkinga iyodwa sibali sami. Eish. Lo muntu unginikeza homework ndoda. Uyangenza so umsebenzi wasekhaya so into engazi ukuthi uyiqalaphi sibali sami. Umsebenzi omningi kakhulu. Yazi mina bengazi ukuthi umuntu uma sefuna ukhipha inyembezi ukuzela nezitori ezingazwakali. Akuphazamise ekudleni kwakho kumnandi. Okuthandayo. Okwenzelwe umuntu wakho omthandayo. Phela manje sengizokushaya mina sibali. Ngizokushaya ngoyaba lwezimpama sibali. Uyabona yini ukuthi sibali ngizokushaya manje phela ngoba ngikhulumela ikiss madola. Hayi sibali sami. Impela yasemzini songamane ungishaya sibali sami eh ungibhuquse phansi uthi ngihambe ngesisu so. Kodwa sibali bona namhlanje ngidinga usizo lakho ndoda. Ngidinga usizo lwakho ndoda. Hayi ukuthi mhlawumbe ungalicela ngolokhu ngibhizi ngiphakamisa ukudlela kwengane so ngikhotha isithende eh eh ngifuna usizo lwakho baba. Ngidinga usizo lwakho. Le ngane mfethu ivele yangitshela ukuthi angihambe ngiyofuna noma yini. Manje sosaba manje noma yini mina. Musa ungikhulumela ama noma yini. Benikade nikhuluma ngani azethu ufuna noma yini? Ngizokwazi kanjani mina usungikhuluma noma noma nikhuluma ngani? Sibali sami ah ngimvele bekudumpotana sibala ngizwanga next. Angizwanga lutho sibali sami kodwa into engiyikhumbulayo nje impela kancane nengizwile ngathi yaduma kancane engqondweni yami. Besikhuluma laphana ngimthethe mntana omuntu mina ngizokwenzela noma yini nje impela empilweni make wangithatha. Wavela wathini sibali hamba uyofuna noma yini. Manje songisaphi noma yini sibali sami yini noma yini kanti? Khululeka sibasami yazohlusha into encane. Hamba uyofuna noma yini umnikeze noma yini. Uzojabulela noma yini? Uyangithola sibasami? Thola noma yini. Wow. Ka kanjalo nje.